mayenza okuthile okefuna ukuthi eqale ekuveze kubantu ukuze nangelinye ilanga okuyobe kwenzeka kwenzeke. Manazaretha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi wezulu. Manazaretha ngihlangane nayo eqalakabusha empangeni la ebenikhona ngolesithathu. Icala lenzeka ngasekhaya. Kwaba abafana nje ababili ababegangile ethavele yasekhaya kamzala wami. Base bethu ukuthinteka kwalimala oyedwa ke yena wase esinda. Ngalokho inkantolo yasisitholile yesinecala. Yasigweba ke 2018. Yathi mayisigweba sigweba 28 years. Sibathathu. Ngahamba ngibuye ekhaya kodwa ngaqoka ifoto loNyazi. Nginethemba lokuthi ngizobuya. Ngoba ngangibuye ebuhleni ade ngiyonikela. Kodwa ngibuyanga. Kodwa ngathi ngisemotini ngibheke eqalakabusha. Ngathi inkosi yamakhosi yakwazi ukwenzayo. Angisokubiza ngayinhlamba ngoba ungangikhiphanga. Unalo uhlelo ukuthi uyokwenza njani. Ngiyobona la engiyakhona. Manazaretha ngcwela sezulwini ngathi mangifika eqalakabusha. Ngathi ngino 3 days osuku lesithathu. Kwafika isibonakalisa inkosi yamaNazaretha uNyazi wezulu inikelisa abagcinwa ebesinabo eqalakabusha. Kwangathi khona ongibizayo kuthiwa inkosi yakubiza. Ngeza ngihamba ngamadolo kwathiwa phakama usheshe. Inkosi yakubiza ngeke ilinde wena. Ngathi mangiqhamuka inkosi yavele yanyamalala. Kwaba ukuphaphama kwami. Ngathi emva kwalokho sathola iappeal. Sithema sesithola iappeal ke yayichitha inkantolo. Yasichithela ngisho ibail. Sahlala. Ngihlalile eqalakabusha ngoba ngihlala iminyaka emithathu nezinyanga ezu5. Njengoba sekuze kwenzeka ke mangcwele basezulwini bekumele ngiphume ngonyaka odlule ngomhla ka22 October. Kwathi la kumele ngiphume ummeli wayengimele kwakuba bungobe naye bekuleli bandla lamaNazaretha. Mina eminyango ke bengiyisiyoni bengalona iNazaretha. Ejele kodwa ngithema ngifike eqalakabusha bathi mabengibuza bethi usonta kiphi inkonzo ngoba mawufika lapho uyabuzwa kuthi usonta kiphi inkonzo ngoba fanele uhlukanise ukuthi uya ngapi. Ngathi ngiyiNazaretha. Ethikithini lami ngangibhala ukuthi ngiyiNazaretha. Ukudla okushisayo nento eshisayo ngahlukana nawo ngalelo langa. Ngingena eqalakabusha kodwa ngangena ngisiyoni. MaNazaretha uNkulunkulu esemkhonzayo uNyazi wezulu uNkulunkulu. Uyivezile maNazaretha. Mina ngikhulumi ngakutshelwa obaba mkhulu. Ngikhuluma ngokwenzeke kimi uqobo. Kuthe ngomhla ka22 ummeli waya eDurban High Court. Icala lafike lahlala. Lo mmeli ngamqasha maNazaretha ngamkhokhela imali. Le mali engamkhokhela yona yayifikile ko 55,000. Kodwa ngangena eqalakabusha ngingenamali. Kodwa ngathi inkosi Nyazi wezulu ngicela ukuphuma la. uShembe wangipha umqondo nendlela yokuthi ngithola imali hayi kabi ngafunda ukugembula lokho kwase Hollywood imali yokuqala ngayithola ngathola u30,000 ngathi u15,000 ngiyovula idocket zaqhubeka izinsuku nakuke sekumhla ka22 inkantolo kwasho ukuthi kunoyedwa ongakwazanga umantshi ukuthi eqhube indlela ngecala ngendlela okuyona wasethi uzocela ukulalela ama-transcript kuze icala elibuyekeze mangcwele basezulwini lapho kukhulunywa ade sicela ukuthi inkosi yamaNazaretha izejele besivimbela obaba abasejele okubuhlungu sasivinjelwa obaba ababekuleli bandla Banjalo baba. Sikhumbula kahle umshumayeli owayekhona ngalelo langa okuyena wayomshumayeli washaya phansi ngonyawo wathi uNyazi liyongena efile ejele
Manazaretha sezulwini lokho engikukhulumayo ngikususele ekhanda ngeke ngiqamba amangaphambi kwaNkulunkulu. Bonke abagcinwa abangaphakathi bayazi indaba yokungena koNyazi ngisho ningabuyela ngaphakathi. Ngaphenduka ngayisitha kwabanye ngenxa ukuthi ngangithi mina inkosi izongena. Ngihambisana nomhlongo lokuyena owafika nalombono ukuthi kumele ngene inkosi kuze sikwazi ukuthi sikhululwe lapha ngoba khona abanye awobaba bahambela kule ndawo ekanjeyana akaze belandwe. Okungenzeka sonke ngoba singena lapha singena yiwa macala abo baba abangalandwanga khona. Manazaretha umhla ka-22 ngokuthi ke ngonyaka kulonyaka inkosi wami ingene ngawo. Kwaba khona inkinga ebuhleni bamaNazaretha sekumele inkosi ize kwaphoqa ukuthi kufanele ibuyele ebuhleni. Sesiklinile. Asiyangalanga kodwa sahlala emthandazweni ngoba sathi izwi likaShemba libuye linambatha. uShemba akayikhuluma inkohliso ngoba wathi uyeza noma engafika emva kweminyaka emithathu kodwa kuyobe kufika uShembe ngoba thina sifuna ukubona uNyazi lwezulu. Mina kwakubuhlungu ngoba bengidonsa 28 years. Bengazi ukuthi ngiyophuma yabona iminyaka engiboshwe nginayo. Ngangiyophuma sengiwubaba. Ingane zami mhlawumbe ngangiyophuma seyiganiwe ngoba ngimncane ngingaka. Inkantolo yayingipanishe kakhulu. Bancane basezulwini ngoba uNkulunkulu uyayihlela into zakhe. Ngifuna lento ungayilaleli. Ngifuna le ntshumayelo engikhulumayo ungayilaleli ngeindlebe zakho. Ilalele ngeindlebe zasezulwini. Wayihlela uNkulunkulu lento yakhe. Uthe mayeyihlela abangcwele lase lihlehlisa icala. Lihlehliswa icala. Wasebuya ummeli kumina uNgobesa wathi manqele icala lihlehlile. Kodwa ngizozama ukwenzela iappeal bail. Ubuye luhambe ekhaya uyodla uKhesimusi unyaka odlule. Uthe uNgobesa seqede yonke into sefinalizile. Kwathi sekumele ngolesibili evuke ehambe eyolanda idate. Wavele washona ulesine. Kwavele kwasangokunye ukuthi angiphumile ejele manje. Sengikhipha imali engaka ngingasebenzi. Ngizokhala kubaba. Ngakhohle ukuthi bengikhale kulo onguye. Onginike ngingenalutho. Ngingakwazi ngikuthola kanjani. Ngahlala ethembeni. Sakhubeka ikhathi maNazaretha. Ngoba uNkulunkulu ebefuna ukubhala iBhayibheli lakhe masefaka isigcivizo. Kungabi inzwabethi. Ngoba uNkulunkulu kaShembe uyazenzela okwakhe akathumeli. Kanti futhi akakhulunyelwa ngoba yena unawo umlomo uyayikhulumela. maNazaretha zenzekile izinto kuthe ekugcineni ngathola idate unyaka usuqala. Sema ngithola idate ngomhla ka6 May. Mina ngizalwa ngomhla ka24 May. Ngithemba ngithola le date indodana kaBaba uNgobese lokuyena wayephethe icala eyangifuna imali ayi 10,000. Ngathi le mali ngizoyithatha. Ngaphinde ngaguqa maNazaretha. Ngathi inkosi Nyazi lwezulu lo mfana ufuna 10,000 angazi ngizothatha. Awuphela mina maNazaretha mangithanda zakushemba phela ama-hour. Ngayicofa ifoni kabili kathathu ngadlala amathima ambalwa ngavuka no15,000. Emva kwalokho ngabe ngimfonela ngalalela ngizokuphusha lethe kanti uyangigebenga. Kanti uShembe usaqhubeka ubhala incwadi yakhe. Ufuna ukungikhombisa ukuthi yena uNkulunkulu. Kuthe kusuka yaphela imali. Ithe mayiphela imali kwaba ukuthi sesithola umfundisi omusha ubaba uMthiyane. Usesithembisile emva kwaMarch 10 owawungomhla ka22 ukuthi ngoba kwakukhona ngisho baba umfundisi umlungane babekhona abagcotshwa bebaningi sesinethemba ukuthi uNyazi lizongena. Ngakhuluma nenye inkosana ngathi inkosana kaMkhulu ngiyafisa inkosi uNyazi lwezulu ngoba izongena ngoba kuthiwa iyeza inkinga izwa likakaphumi iningi. Yazi ngino 7,500 Fune ngabe ngicabangela ukukhokhela abameli. Kodwa ngathi yazi ngoba kunikelwa ngizonikela ngo2,500. Yazi ukuthi uShembe mayenga ngipha u25,000 ngawufaka 5,000. Angikhulumi ngenganekwane. Ntambama ngaphinda ngaye eHollywood ngabamba 37,000. Ngabuya ngatshela uhlalo. Ngathi sihlalo
Sengishaya 37,000. 5,000 ngiyawufaka ukuthi uNkulunkulu engene. Leyo mali ngangithi ngizokhokhela ngayo ummeli omusha. MaNazaretha angiyibonanga yashona phi. Kuthe phela lapho zahamba insuku ayikho imali engiphinde ngayithola kuze kube namhlanje. Ngadinga ummeli omusha ongifune ngimele. Ngifuna nizwe ke MaNazaretha ukuhlamba ukuthi uNkulunkulu. Nibonile ngikhokha imali engakanani ngikhokhe 65,000 angiphuma ngejele. Kodwa ngiphumela ngikhokha ngisho isenti. Amen. Ngithole iadvocate ekuyikhomishani kaZondo. Yangitshela yathi hawo Manqele icala lakho ngiyalazi ungobe solikhuluma. Ngizozama ukukusiza mahala ngoba uyakhala. Imali yami uyoyikhokha usuphumile. Ungobe salapha ngizoyisayina ukuthi nibathathu. Ningo-accuse. Manje icala leli ngelikwazi ukuthi linihlukanise. Ngoba nibathathu ke uthi ungobe sephansi kuzokhokha wena wedwa. Ngathi mina ngisho ngabe kuthiwa imali oyifunayo. Kodwa mase ngisemnyango ngiyoyikhokha. Wathi hayi khulileka. Sathi siqeda ukukhuluma kwangena ivoice note efonini. Yenkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Ithi ngomhla ka-4 ngiyeza eqalakabusha. MaNazaretha ngaba nokusaba engingakwazi. Izinto zami zayingahlangene lo mfana kaNgobeso okuyena okwakumele ngiphume ngaye. Izinto zimahlephihlephi engafuni ukuyikhipha. Ebalekela ukuthi phela le advocate engitholile inamandla. Izombuza ukuthi kanti le mali oyifuna wayifunelani? Uthi uma kwenzeka izinto ngoLesithathu usuku okwangena ngale inkosi la uqale kwenzeka khona izinto ngoba ngiphuma izolo mina. Ijele selivaliwe. Ngaba ukuthi noma ningibuka niyabona nje ukuthi akuyena umuntu ofana nani nade nishiswa yilanga. Hayi indoma. Ziyashisa. Ziyashisa noma ungayisoli gcina uyisola lapha. MaNazaretha ngalolo langa ngathi ukukhuluma nommeli kulesibili ethi Manqele izinto zakho zenyama. Awuzama ukuthi beyocheck ekhaya ngithi wena ubuyinyango lapha. Awubatshele beyocheck ngathi mina yazini baba. Kuzinkosi uNyazi la. Ngizofike ngikubike lokho khulileka wena. Uzophumelela. Kanje MaNazaretha angazi ngangithembeni. Ngaphuma yabona ngalelo langa lwesithathu ukufika ubaba ezongena egroundini. Kwakumele mina ngihlanganise indlela yokuthi ummeli ehlanganise izinto. Kodwa ngathi njengamanje ayikho into engizoyihlanganisa mina. Nyaku lo onguye. Bengazi ukuthi noma kanjani ngizophuma kule ndawo. MaNazaretha sezulwini kunobaba okuthiwa umbuyaza ngikhuluma ngengane kwani bamtshela igama lami ngilishiyile eqalakabusha kodwa ngilishiya kahle ngoNkulunkulu ngoba nisibona sinjena hayi ngoba sikubekelwe yini sibekelwe uNyazi. Ingakho ngike ngicela uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha ukuthi noma inini ebakhumbule abanye abafowethu abasalile ngoba ngeke sikufihle inhliziyo zibuhlungu ngoba abaqonda ukuthi njengoba yasho inkosi yamakhosi ukuthi ngeke siphume kanye kanye kodwa khona siyophuma ngoba amaqhaletha awafani. MaNazaretha sezulwini lo mmeli ngithe mangibuya ngoLesithathu egroundini ngabuya ngingaphathekile kabi. Izinto ezazenzeka eMancwele ngaze ngasho ngathi ushembu ngembethe ngoba abanye babafuthi basebehlubukile. Ngicabanga ukuthi ababekhona eqalakabusha babona amaphoyisa ngoba nanibona uNyazi lingangeni lapha sasibhalelwa yiwona engafuni uNyazi lingene kodwa uNkulunkulu esengenile yazi babedlula kanje. Ngicabanga ukuthi inyosi kaNkulunkulu iyakhumbula ayekho phambi kwabo nomshayo wopiano ebethi nasisiza nasifakela ushembe yazi saze sathola umnikelo laphila ngaliyashisa lapho siyasho ukuthi inkosi emadoda ngeke siyibone. Emva kwalokho bakhiphula inodwa bathi bayabanga ngabatshela ngathi hayi ushembu uNkulunkulu. Ushembu uNkulunkulu uyakwazi akakwenza konke okulahlelwe uye. Wena unamandla ukuthi ungenzani mawukuthi ushembu uhleli uthi ngeke kubona ngeke kubona nje hlala phansi wena ulinde ushembu uzokhipha isibusiso. Washo ukuthi kwayihle eduze kwami wayengalona eNazaretha wathi ngeke ngitshelwe isiboshwa mina. Awuthule wena abangamaNazaretha babeseduze kwekubabezo sasitshelana kanjalo sithi awuthule wena ngitshelwe isiboshwa mina ngifuna ukuzwa nanga umgcotsha njalo ngoba sayinhliziyo zazibuhlungu. uNkulunkulu emuhle wasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. MaNazaretha
kholwana ukuthi ushembe uNkulunkulu. Kholwana ukuthi ushembe uNkulunkulu. Manazaretha mina bengisebenzisa amakhambi kodwa sengizophuma ejele ngabatshele ekhaya ngathi eyiyekani yonke lonto. Ngiyosebenzisa amafutha namanzi. Ushembe mina usiyongisiza. Ngiboshwa ngadla impande ngaqojiswa amathuna kwathiwa khifa wenzeni ngagwetshwa 28 years. Ngaze kwenzeke lutho. Nakho namhlanje. Kwafika usuku lwangolesithathu ke eManazaretha. Lwangolesithathu ngithe ngibuya ummeli wangifonela. Inkosi sisikhiphile isibusiso. Inkosi izwi eyalikhipha labalinye engalilalela langena endlebeni zami. Inkosi yamakhosi yake yathula yaqalaza. Akekho wayazi ukuthi ikhuluma nobani nini. Kodwa wena wawusuku uyiNazaretha. Wawubona ukuthi yabona njengamanje uNkulunkulu akasekho ke lapha. Usewena indawo ke. Sasethula sabuka sathi hayi ake sizwe isilwane sasezulwini sisothini. Sathi hayi ushamba akayikhuluma inkohlisi. Nizophuma nonke. Emva kwalokho uNkulunkulu omuhle wasekuhleni baManazaretha uNyazi lwezulu lasibusisa. Amen. Laselijika labuyela emuva. Amen. Emva kwalokho isiqongolo lesasuka lapha ngicabanga ukuthi hakhumbula nyosi kaNkulunkulu ukuthi kwaze kwaphuza wena uthi yasima abagcino abafowethu basebengafuneka ukuzwa lutho ubuhlungu esasinakho. Uthi sibona isikhathi esincane. Ngathi mina wena lalela uNkulunkulu akudingi uzumbone kangakanani. uNkulunkulu umbone esibonalisweni ekwenzela izinto zenzeke. Ngoba mina ngangiyeground nginethemba. Ngabuyela sectionini ummeli ngathi ngiyafica kunama-miss call efonini. Ngabuyela kuyena ngimtholi. Kuthe ntambama wangifonela wathi manje izinto zakho zimnyama wasethi awume kancane. Kwathi ngo-6 emva kwathi ngingakashaya umthandazo ka-6 ngiwasha isitsha. Ngithe ngisiwasha isitsha kwakhona into ethi yazi mhlawumbe inkosi iyadlula isiyahamba. Ngathi mangithi ngilunguze windini hawo nayi imoto yenkosi siyaphuma. Hayi ngabuya ngatshela le ngihlala naye ngathi mina hawe wemzala. Yazi kwenzeka into kanje wathi ha phela mzala ubuye ukhumbule ukuthi wena ngomunye umuntu. Ngase hayi ngiqhubeka. Okwenzekeni kwalokho ke eManazaretha ummeli ukuphuma kwenkosi ummeli ngaleso sikhathi wafaka amaphepha. Wathi yonke into ngiyiqedile. Yonke lento ufana ngoba ebenganginiki yona sengithumela igijimi zami. Sezitholile la kimi. Wathi aphili yakhe yangena ngolesihlanu wena uzolala kimi. Ngathi mina hayi ngeke. Yabona lo mmeli lo ayi uya WhatsApp ngizothi ngiyafika ngolesihlanu sengiblockile. Hayi angiphumla. Kodwa ngathi ake ngihlale ethembeni ngoba uNkulunkulu ushilo wathi sizophuma. Mana lathi uNkulunkulu kaShembe befuna ukukhanda incwadi yakhe ngathi. Ngoba aManazaretha eyihlehlile izikhathi zahamba. Kwenziwa yini icala lami lihlehliswa amajaji lihlehlisa lomhla ka6. Inkosi iphinde ikhiphe izwi elikhiphe lomhla ka4. Ukuthi mina ngiphume ejele yona isifikile kubeni ngafika ejele ngayibona inikelisa aManazaretha. aManazaretha asezulwini uhambile lo baba waya enkantolo ngolesihlanu. Uthe mayifika ngolesihlanu uthe kulesine aManazaretha ningixolele uthe kulesine ebusuku wathi manqele sengithola iphuze elisha. Esongikhipha ngalo hayi khuleka. Ngifuna nizwe ke aManazaretha uNkulunkulu ukuthi mayisefuna ukuyiveza ngempela kuNkulunkulu. Uvuka nathi ungena ngo9. Thina ngale yasuqeda ngo10. Wathi manqele ama-appeal eMaritzburg angena ngo10. Kodwa kuthiwa kunelo shading azongena ngo9. Leli cala ngo10 liyobe liphelile. Angazi noma niyizwa aManazaretha lona. Ngavuka ekseni ngayavuka nathi sesengitshelile ethi hayi manqele khuleka iphuze enginalo lilodwa. Imantshi yanigwebayo ayinibuzanga ukuthi kwanele yini kunini ukuthi ikhiphe ijudgment yaleli icala iyodwa. Ayibadingi nabasizi. Wathi sengiqedile kodwa wena 5 minutes uzobusuphumile. Ngavuka ekseni ngahamba ngavuka nathi ngathi ngiguqile ukuvuka nathi aManazaretha kusuka ngo9. Uvala isihlabelelo sasingafundeki lalungishaya ingeqa. Lungishaya ingeqa ungazi kwenzakalani. Oyeseduze wami wayiqala hawu ndoda kwaNyakazo uMnazaretha okwenze njani. Lungishaya ingeqa. Ngathi ngifike endlini ngafica ama-miss call awu22. Mangithi ngiyafika obala baba basekhaya baye enkantolo. Mangithi ngithinta umlotshwa. Ethi umlotshwa mana kancane manqele ngizobuyela kuwena awunike nje 2 minutes.
Uthe mayibuyela kumina wathi awumanqala usalokhu ungifonela awuvula uWhatsApp ubuke. Ngathi mina ngibona ivideo ngisendela yona wena lapha ubizwe kwa SABC endabeni angiyiboni yonke lento athi vula ubuke manje. Ngathi mangithi ngikhuluma ngento yokufakaza la na iphone ngiphethe. Ngithi ngiyabuka nginamaphepha icala lichithiwe. Liphelile. Kuthiwa sobathathu siyaphuma. Kuthiwa ngishoni ilanga la izolo siseqalakabusha. Manazaretha angcwela sezulwini. Ilokho ebengithi angikudlulise kodwa okukhulu kakhulu sengizokudlulisa lokho ngicela ukucela enkosini enkulu yasehleni bamaNazaretha ngoba ngilapha ngiphuma ejele angizokucela ngcebo angizokucela moto kodwa ngicela ukuthi uNkulunkulu kaShembe ngiphe uthando lokuthi ngithanda umNazaretha ngingasuki khona ngoba ekhaya kithi yimo oqalo iNazaretha mangase keke mina oba iNazaretha ngazi wamusa ngaba yini ngiyacela uNkulunkulu kaShembe ukuthi eze ngikhumbule ukhumbule nomndeni wakhe ithi inkosi ibusise nekuzweni